Abanye esibelethweni amadimoni abafaka i-cancer, kanti abanye anina cancer, banifaka inyoka. Abanye nifakwe igaxa, abanye bezwa ngathi ukhulelwe, kunento enyakazako, bakufaka inyoka. Kanti abanye benihlushwa izinto enilala nazo. Abanye lento esikako bakufaka ema-razor. Abanye lento ekuhlaba ngoba uhlatshwa ngey'nalithi zabathakathi. But lento izophuma khona manje, uzoyizwa yehla ngey'nyawo. Le nyoka uzoyizwa yehla, izowehla ngey'nyawo iphume. Phakamisa isandla ubheke phezulu, bheka phezulu. Molo engcwele, ngiyathandaza. Jesus. Jesus. Nansoke, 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 yanyakaza. Nansoke seyasha. Lento ufakwe umuntu. Bathatha ama-underwear, ama-underwear akho bowasebenza. Ungayibambi lento. Uyozwa ukuthi memeza. Ungayibambi. Uyozwa ukuthi khala. Ungayibambi. Nanso yaphuma. Ashas. Balethele ngaphambili. Nalapha, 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 nalapha. Seqalile. Nanso kanti kunomuntu akasayina sesikhathini. Lento ekublockile nanso kuyasha manje. Right now. Lento lapha esibelethweni iyaphuma manje. Right now. Lento lapha esibelethweni iyaphuma right now. Right now. Nanso iyasha futhi. Nanso iyasha futhi. Nanso iyasha futhi. Nanso iyasha right now. Right now. Nanso kuyaphuma. Right now iyasha. Baphakamise, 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 baphakamise. Nanso kuyehla manje. Kunento enyakazayo. Kunento enyakazako esibelethweni. Kunento enyakazako esiswini. Kunento yeke itetele imemeze. Nanso itetele imemeze. Nanso itetele imemeze. Nanso itetele. Hayi man. Nanso right now. Right now. Right now. Right now. Ayishash. Ayishash. Hey wena man. Ufunani? Wena Ufunani? nizomenzani? Hayi, simkhulu wakhe. Nimenzani? Sihlele esuswini. All right, uzwile bathi ubani umkhulu wakhe, angithi uhlele kuphi? Esiswini. This is so strange. Umkhulu wakhetha kuyohlala esiswini. Ubani wena? Ngithi ubani? Ubani? Mkhulu. Uhlele kuphi? Esuswini. Umenzani lapha esiswini? Hayi bo. Umenzani? Ngifuna thatha amathambo akho walahlile. Athatha ini? Walahlile amathambo. Ulahla amathambo. Yey, ngithi ngimnikeze isikhwama. Ya. Uyala. Uyala. Siyamgulisa. Ya. Siphosa zonke izifo. Umona anje ginya amaphilisi angaqedi. Yey. Uginya amaphilisi akaqedi. Ugulwa yini? One. Ugulwa yini? Sifaka isifo samathambo. Two. Isipane. Nifake ini? Isipani. Isifo sesinqa. Bulanga ukugula kwamathambo. Eh, nangoku kufuneka yenze i-operation. Oh, anje uyasaba yena, uyabaleka. Sizongena kuphi? Sifuna sibheke isikhwama sethu. Kuthi athathe isikhwama sami. Akasifuni. Akasifuna ngithi isikhwama. Asithathanga. Akasithathanga. Wawu, silahlile. Usilahlile. Yebo. Mina ke ngiyanikhipha lapha kuyena. Usesakuphi? Phumani nezifo zenu. Siseyakuphi? Phumani nezifo zenu. Siyephi? Siyephi? Sifuna thathe isikhwama, akasifuni. Sesimfake zonke ini izifo. Seniyabona ke ukuthi ezinye zezifo zokufakwa. Uamen mncane la. Uginya ini amaphilisi. Uginyela lomkhulu lo. Wena ke umkhulu wakuphi omkhulisayo? Yo! Wakuphi? Dabuke Udabuka kuphi? eTranskei. Udabuka kuphi? eTranskei. Kuphi? eTranskei. ETranskei, eTranskei. Yebo. Umenzani? Hayi. Ah, Isikhwama phela. isikhwama phela. Mara akasifuna nge- Abantwana bami basalile. Benzeni? Ngena kuye. Ningena kuye. Why ningangeni kulabantwana bakho? Hayi, abafundisi izinto kuphela. Abanye bashonile. Abanye bashonile. Nimenzani njengoba ningene kuye? Nenzani la kuye? Siyamgulisa. One. Simenze iphasela. Nimenze- Silashe zonke izifo Ya. phezu kwakhe. Khiphani njengamanje ngithi khiphani zonke izifo. Oh! Khipha. Yo! Khiphani zonke izifo. Yo! Khipha. Yo! Khipha. Ngisho zonke izifo. Khipha. Khipha. Nikhipha ini? Ngiyakhipha Phinda futhi. konke izifo Khipha. emzimbeni wakhe. Khipha. Nina babukele emakhaya. Njengoba ngithandaza njengamanje. Lento abayifake kuwena. Lezifo abayifake kuwena. Ngicela ubambe iscreen se TV. Ziyaphuma phezu kwakho. Ngegama lika Jesu. Khiphani. Yebo. Memeza futhi. Yey, Nenzani? Saphuma. Memeza futhi. Nenzani? Uyasitshisa phela. Aha. Ya uyasitshisa. Seniyakuphi ngoba belithi anazi ukuthi niyakuphi. Ibuyela la sivela khona. Izifo zenu. Hayi, sihamba nazo. Thathani zonke. Yo. Ayiphohle le nto ithatha zonke. Yo. Thathani. Ibandla lithi amen. Akangilandele umama. Woza la ke mama. Mama. Sawubona. Okay. Kunjani? Sawubona mama. Yebo baba. Bokubuhlungu kuphi? Kula kwamathambo ngesipani and kufanele ngizokwenza i-operation yebo next year. Okay. Mani straight mama, mani straight. Mani straight. O uthi uyenziwa ini? I-operation. And angeke asaya. Phela umthandazo lesintu. Lento esenzela i-serious kabi. Prophetic clinic. Akungeke asaya kuphi? Kwi-operation.